Ngibathele bonke abantu abakhona lapha ngaphansi kwendlu. Igama lami uThembu wakhe ngakavilakazi. Ngihlala e2 Desmond. Insika executive kuyona ngichairperson nokhona. So isifiso sami ezochairperson ngifisa ukuthi sakhe amadoda azokwakha isizwe sakusasa sikwazi ukuthi siphushe sephambili sibambane ngezandla sibe united sibe imbumba. Into engiyicelayo ngicela ukuthi siyeke nokuhlukumeza abantu besifazane kade nokudlwengula kwengane. Stop women and children abuse. Igama lami uNkanyiso wakamahlaba. Ngihlala e92 Desmond ngiku-executive yensika ngu-deputy chairperson yensika. Isifiso sami njengo-deputy wensika men's network ukuthi ngikwazi ukuthi sikhanda amadoda azokwazi ukukhuluma uma eneyinkinga ekwazi ukuvikela abantu besifazane. Ngithi mina #vikela ndoda. Ingelele uNkanyiso wakandlovu Sibongo ngihlala khona la eNdumiso RS5 executive member yensika secretary engifisayo ngensika njengo-secretary ngiyafisa ukuthi insika kube organization ezokhula la eMidlands i-organization yabantu besilisa i-organization yokuhlanganisa abantu besilisa ngokuhlukahlukana kwabo ngokobuhlanga ngabe ubuSuthu ngabe uZulu ngabe uyiXhosa but insika iyasihlanganisa sonke sikhulisane njengensizwa sikwazi ukuthi uma uyindoda wazi ukuthi uma indoda ubehave kanjani ukwazi ukuba responsible ngithi #inkunzi sematholeni. Sanibona, igama oluhle wakabhengu iresi engihlala kuyona eSempef Town. Ngiyi-executive member kwinsika men's network. Iportfolio engibambile i-project office. Engifisa manje njenge-project officer ukuthi insika ikhule kube sibone amadoda amaningi esijoyina efuna ukukhula nathi sazane kabanzi sibhekane nazo zonke inkinga esibhekene nazo thina singamadoda. Awukho okuningi engizokusho kodwa once insika yaqala kuningi okuzokwenzeka madoda sizokhulisana sikhulisaneni. Okay, sanibona, igama lami nginguzakhe ngakamlambo ngihlala eJesmond iresi yami iportfolio yami as i-executive yensika ukuba utreasurer. Mina isifiso sami ngensika ngifisa ukuba ukuthi sihlanganeni sibe singamadoda sibe imbumba siyekeni ukuhlukumeza abantu besifazane nezingane. Stop women abuse. Ukudoda kukhulelwe. Igama lami nguBhenzenzo kwaSibelane. Ngumeluleki wensika. Nginesifiso sokuba njengomeluleki wensika insika ngiyisize ukuba ikhule phambili. Okokuqala sakhe amadoda aqotho, sakhe amadoda akwazi ukubekezela, sakhe amadoda akwazi ukuhlonipha abantu besifazane. Isifiso sami ke sikhulu sokuba umuntu wesilisa wanamhlanje angafani nomuntu wesilisa wakusasa. Ngithi kinini nonke ke madoda, bekezela ndoda, qina, ngoboka ndoda, yazisa oseceleni kwakho, yazisa umuntu wesifazane ophila naye inamandla. Inkunzi sematholeni.